Umbuzo number 2, umfundisi waphatha inkonzo ngesawuthi lokuqala unyazi lihlalele esihlalweni kwaba umfundisi. Shwele ngangisamncane. Angimazi. Indawo ngibuza imbuzo nje. Rev shows. Umfundisi ushows. Usho lo wasemangangeni? Yebo. Manazalek. Masizazi Izindlela Zomkhululi Wethu quiz challenge. Welcome back to our channel. My name is Sia and thank you for joining in. This is another special edition of Masizazi Izindlela Zomkhululi Wethu. I'll be asking only 5 questions. Just 5 questions instead of 10. Today I'm in KwaMashu, eGqumeni. La size khona kwi visit NABACHU. Ela kuleli temple nje elila eCrossini eGqumeni engaphansi ke kwe subregion ebizwa ngokuthi uPink ehlanganisa iPhoenix, iNanda, iNtuzuma kanye noMashu. Pink, please do not disappoint me. Anikwazi ukungitshela ukuthi nizohlulwa ukuphendula imibuzo ewu5. Ngicela ningisurprise guys, ngiyanicela. Just 5 questions. Sawubona mnewethu. Yebo ninjani? Sikhona kunjani? Siyaphila. Siyaphila ngusiya igama ubhuti bani? Umthobisi wakaMathonsi eMelmote. Umthobisi wamathonsi eMelmote kodwa ngilapha eThekwini eKwandeni endaweni yaseKenville. Usuzwile ngequiz ebizwa ngokuthi Masizazi Izindlela Zomkhululi Wethu? Noma ngeke ngezwe ngayo bengakaze ngiyibone mathupha. Oh, ukuyo ke namhlanje. Welcome. Awu siyazibongela kakhulu. Mfowethu ngoba usuke wezwa ngayo angisezukuchaza izinto eziningi ngicela nje ukuthi sivele sihlale embuzweni nemibuzo ewu5 engizokubuza yona ngiyazi ukuthi uzoyiphendula unesikhathi esingakanani mhlawumbe uyiNazaretha Kusukela ngo2014 shuthi sesingabala iminyaka kuze kube manje 7 years yeah. Hayi cha iminyaka eminingi impela nokho ngicacisa ukuthi sengiyikhethe inkosi engibona ngoba usungakayikhethe inkosi like usalandela usungakabi mhlawumbe usalandela abazali into kanjalo so sengikwazi ukuyimela ngiqonde ukuthi kwenzakalani yeah. Okay number 1 kulungile number 1 wami uthi imuphi unyaka inkosi unyazi lwezulu oluye ngalo okokuqala eCape Town angani mase ngiyagesa yini kodwa ngicabanga ukuthi kwaku 2017 mangalenza iphutha 2017. Number 2 umfundisi owaphatha inkonzo ngeSabatha lokuqala unyazi lohlalele esihlalweni kwaba umfundisi Ayi lo mbuzo uthanda ukungidida kancane kwakusa early kwaku 2011 angithi so ngaleso sikhathi yeah angikwazi. Sithini isihlabelelo soku23 number 23 Ayi sengisikhohliwe impela. Ngixolisa ukusho lokho yazi ngisikhohliwe. Angayiclaim kahle zonke nke kodwa noma ngiyilandele ezinye zazo. Uyakhola. All right number 4 ekukhulekeni kwakho uyendlale kahle inhliziyo yakho ungakhuleki njengomlomo ungazi ukuthi ukhuluma nobani futhi ungazi ukuthi uthini lelo verse licashunwe kumuphi umthandazo emthandazweni wokulala igama lomuzi wenkosi unyazi lwezulu osomatikwe ubizwa ngokuthiwa yini Hayi osematikwe angikwazi igama lawo impela Kuthokozani Madonsela usihlalo wakaZone 3 ngaphansi kaPink. Awu namhlanje sibamba ofisha abakhulu sihlalo ngikuphathela imibuzo ewu5 kuphela. Siyadlala umdlalo nje omuhle uzowuzwa nawe. Umbuzo wami oqala uthi inkosi unyazi luye ngamuphi unyaka qala ukuye I mean luqala ukuya eCape Town luye ngamuphi unyaka. Out 2016
Engiathi. Phela ama-reference bafethu ngeke kuze kube exact kodwa ngiyazi ukuthi khona kulapho ko 20 something khona vele kumanje. I-answer phela correct nginikezeni. Kulungile siyeza lapho umbuzo number 2 umfundisi owaphatha inkonzo ngesabasa lokuqala unyazo lihlalile kwaba umfundisi. Umfundisi uCwenza. Sithini isihlabelelo esekunumber 23? Amanding namandawo. Iverse lakhona. Okay. Angithi nje uline 3 neline 4 ngibeke kanjalo kodwa nje amanding namandawo. Isihlabelelo sek-23. All right. Ekukhulekeni kwakho uyendlale kahle inhliziyo yakho ungakhuleki njengomlomo kucashunwe kumuphi umthandazo? Umthandazo wokulala. Umuzi wenkosi unyazo sematikwe ubizwa ngokuthi Isenaleni. Okay, igaba lesibongo Usenamile wamdluli. Senamile Mdluli. Umdluli umfumbatha ngithi. Kupenda Ngiphansi emachubeni. Usenamile Mdluli eMseni Temple. Ngimphathela imibuzo la ewu5 nje. Ewu5 kuphela. Suke wezwa ngequiz ebizwa ngokuthi Masizazi Izindlela Zomkhululi Wethu. Ngiyaqala ukuzwa ngayo. Kuyona ke namhlanje uzophendula nawe njengabanye. Uyazi abantu ade bephendula la. Ave bephendule kahle. Ngicela ungabaphoqi. Mina ukuphendula kahle. Let's play and see. Ha. Okay, umbuzo wami umkanje, umbuzo number 1 uthi unyazo liqale ngamuphi unyaka okuvakashela eCape Town? Yabo ngoba usuqalile sasiqedela. Sekusele 4. Yabo usuyaqeda. Kodwa yabo usuyaqeda. Kodwa ngaka. Umbuzo number 2 umfundisi waphatha inkonzo ngesawuthi lokuqala unyazo lihlalele esihlalweni kwaba umfundisi. Shwele ngangisamncane. Awufuna ukukhola? All right, isihlabelelo unaso isihlabelelo? Yebo nginaso. Awu number 1. Isihlabelelo siku number 23 sithini? Hayibo. Engang-interview ngempela. Bafethu kusho njalo, kusho inzalo njalo. Ongcono mina ngibuza. No asiqede bese uyangibuza ke. Sikusele 2. Okay, kushuthi siyibamba kanjalo ususazi ohlulekile. Lungile ke siqhubeke sibheke futhi sibone ukuthi uba esemtholayo. Right, nangu mfowethu la eduzane kwami kodwa sesi-interview amadoda amaningi. Hey, mfowethu uyaphila? Ngiyaphila mfethu unjani? Ngikhona kusiyayigama ubhuti ba. Umluleki wakwaShangase kuyena odlala insimbi kuleli temple sikulona namhlanje. Oh, siphethe uMorgan la isikhona. eGqumeni ya. Mfowethu usuke wezwa ngeMasizazi Izindlela Zomkhululi Wethu okuyiquiz. Sengeke ngayibona kakhulu ya trenda esontweni naku social media kakhulu ya trenda nje. Baba wami, asenzeni njena ke. Ngeke ngilokhu ngichaza izinto eziningi ngoba into uyayazi azivele singene embuzweni. Umbuzo number 1, imuphi unyaka onyazo liqale ngawo okuya eCape Town? Unyazo leCape Town it was 2012. eCape Town. Yeah. Yini ninenhlale kubona ungayikho? Umfundisi owaphatha inkonzo ngesabatha lokuqala unyazo lihlalele esihlalweni kwaba umfundisi. Rev shows. Umfundisi ushows. Usho lo wasemangangeni? Yeah. Manazalet. Number 3 unaso isihlabelelo lokuqala? Yebo nginaso. Okay. Isihlabelelo siku number 23 sithi Amaqhawathi xa ekhethele. Hawu, kahle nibo. ekukhuleni kwakho uyendlale kahle inhliziyo yakho ungakhuleki njengomlomo. Sicaphune kumuphi umthandazo? Bekumthandazo wokulala. Ya, sekulungile. Okay, umuzi wenkosi unyazi osematikwe ubizwa ngokuthi Shembe. Awazi. Akwazi. Hawu mfethu unyazi luke lasimema kulo yamuzi sihamba sasadla inyama sagida senza kwaba mnandi. Awukhumbuli? Baf. Lutho. Wawugida ngaphi wena? La duze kwami nginobhuti uzozisho ukuthi ubani bese sivele sihlalo dabeni. Mfowethu uyaphila? Ngiyaphila mfowethu, ukhamba kahle kuwe? Ngiyaphila usiyayigaba mfowethu ba.
Ulungele wakaMshibi Sibongo. Mshibe. Komba umshibe obani? Omshibe oMadlandu noluthule iziqu umshibane nobabadla insikazi ngoba belambile. La siyadlala mfethu ku-quiz nje le Masizazi indlela zomkhululi wethu siyadlala kubuza imibuzo ebese uyangiphendula. Ngiyakuthemba kuyathembisa. Uready? Hayi ngiready. Okay, asambe. Umbuzo number 1 yimuphi unyaka unyazo liqale ngawo ukuya eCape Town? U2017. Umfundisi owaphatha inkonzo ngesaba lokuqala unyazo lihlalele esihlalweni kwabo umfundisi. Umfundisi uCwensa. Yeah. Sithini isihlabelelo esekunumber 23? 23. Nkosi bengiluthuli kakade ngathatshathwa emhlabeni. Ekukhulekeni kwakho uyendlale kahle inhliziyo yakho ungakhuleki njengomlomo ongazi ukuthi uthini futhi ungazi ukuthi ukhuluma nobani sicaphune kumuphi umthandazo. Ulala nathi. Igama lomuzi wenkosi unyazi lwezulu osematikwe kuthiwa Isenaleni. Alright, ake sivale nganangu umama Ngudlu la eceleni kwami. Wavele wangihle. Hey, ngavele ngangabi nathemba. Okay, kulungile. Asiphuthume first. Sawubona ba? Yebo. Uyaphila? Hawe ngiyaphila. Igama ubani Sabatha kule Pithempela? Umantulo wasangweni kwamaphumulo ekhaya elihle eThempeni. Unesikhathi esingakanani mhlawumbe uyiNazaretha? Kusukela ngizelwe. Ingala leli bandla. Mfethu abantu ekade seba interviewer abawu4 baphendule kahle bathola itotal okusho ukuthi une challenge njengamanje ukuthi ungabhedi nokugodwa. Okay, right. Before ngingene kuma questions usuke wezwa ngequiz ebizwa ngeMasizazi indlela zomkhululi wethu? Sengiyengezwa kodwa noma ngena information yayo. Ngithi khamba kanjani? Okay, information uzoyithola lapha ku YouTube uthi bonani Pro Media or just key in Masizazi indlela zomkhululi wethu uzowabona kunama episode esiwa-uploadile esesiwenzile previous. Okay, asigijime fast siye kuma questions. Umbuzo wami wokuqala uthi yimuphi unyaka inkosi unyazi lwezulu liqale ngawo ukuya eCape Town? Sure. 2017 2018 angisazi. Sengikhohliwe. Okay, umfundisi owaphatha inkonzo ngesabatha lokuqala unyazo lihlalile esihlalweni kwaba umfundisi Angimazi. Indawo ngibuza imbuzo nje. Bali ilokhu seni video labo. Yeyeni. Alright, mbuzo number 3 uthi sithini isihlabelelo esekunumber 23? 23 sithi mana Shisa nginika ngokhula enginalo namuhla amandingi namandawo ukufaka bezizwe. Kodwa siqala lapha. Niphele. Lapho uthi anginewa kanje. Kuse sicaphune la emthandazweni. Angazi noma ukulala noma wesabatha noma ukuvuka angazi kodwa sicaphune emthandazweni. Ivesi lithi ekukhulekeni kwakho uyendlale kahle inhliziyo yakho ungakhuleki njengomlomo ongazi ukuthi uthini futhi ungazi ukuthi ukhuluma nobani. Zokulala. Ngithanda zokulala. Kunomuzi wenkosi onyazo sematikwe kuthiwa yini igama lawo? Amatikwe enadeni. Kuphelile. Njengomuntu omusha ebandleni nomuntu osakhulayo ngokwebandla nangenkolo kubalekile ukuthi sazi imvelaphi yebandla nomlando webandla singabi nje abantu abafika beGqumeni Nazaretha bengenesontweni bephumota kubalekile ukwazi umlando wesonto nezinto zesonto njengoba singabantwana sikhuliswe ngesonto. Isifundo engisitholayo ngokukhwiza ukuthi nje uhlala up to date ngento ezenzeka esontweni. Isifundo engisitholayo ukuthi sengathi isifundo engisitholayo ukuthi
nginake ezinye izinto ngihluphe ngolwazi ngithi yabona njengoba singibuze ngomuzi manje nanokuthi kunento ewumlando yabona umfundisi wokuqala owaphatha inkonzo kuhlala unyazo wezulu lonto fanele isemlandweni fanele into yokuqala le fanele ngabe ngiyazile nami engayigxeka kakhulu kuyona mangingayazi mase kuba imizi ke ayithanda bamningi kakhulu yonyazi yabona nje negama lawo alijwayelekile kodwa ngiyawazi ngaze ngiye futhi kuona. Ngifunda isifundo nje ngisitholayo sokuthi nisinikeza ilento le ukuthi sihlezi ngizothini sibe nalento le ngenkolo yethu ukuthi kumele sazi ukuthi into eziningi esontweni zenzeka kanjani ngasiphi isikhathi sibe naleyo nto nje yogqozi lokuthi siyathanda isonto lethu. Besila KwaMashu eGqumeni la besize khona kwi-visit yeNABACHU under uPink sub-region. Sidlale kahle manje quiz nosuku belumnandi luhambe kahle yonke into nobuhle bebenzeka la futhi sibonile. Umsebenzi omuhle nje kweNABACHU engazuthi ungaqhubeka. Yeah. My name is Sia. Thank you for watching. Please make sure that you come back next time. Catch my next episode on Bonani Pro Media. Ngithi Masizazi Izindlela Zomkhululi Wethu. Mina nawe sesohlangana ku comment section. Bye bye.